Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu episode le esibuya kuyo indaba yezindlu. Ukungabongi kwenhliziyo zamakhosikazi. Hayiwe guys, yabona nithi into inokuthi bayazi futhi yibo abenza lokhu. Ngacishe ngivume. Yazi ngani? Sababona bethengelwe imoto. Yabo uthanda weimoto baze bagoqa ngamadolo mangwabi. Yabo akekho unkosikazi laphayana owaba namazwi amaningi indlela ababejabule ngayo bebanjwe nje yifu lenjabulo kungasakhulumeki babonga. Ngolwazi lethu ke indlu nemoto ayikulingani futhi indlu kuphi emasabhabsini. Manje mase bengasabongi inhlobo hayi usewahleba amakhosikazi asemzumba ngithi ngoba bevela la ku-TV show kodwa engenzi ubabunisele ukuthi sibahlebe ngenye indlela ngoba imoto ayilingani nendlu. Ivelu yemoto iyehla endlu iyashona phambili. Yikho indlu kufana nokuthi nje yifa ley'ngane kanti imoto kungahamba mhlambe iminyaka ewu-6 ezayo ugcina ungasenayo ngezathu ey'thile, ngezathu nje ey'thile nokushintshashintsha kwesikhathi. Kodwa indlu ungqo sekufika isikhathi sokuthi bathengelwe izindlu abajabule. Kanti indaba bengasinikeza into eyiqiniso nje beshuthe nje into eyiqiniso kanye ukuthi hayi sihlanganisa ukuthenga indlu, siphela ukuthenga indlu namakhosikazi, sibone ukuthi iloni ihamba kanje senza kanje ukuze nathi si-understand ngoba thina si-understand ukuthi ukungabongi okungaka kudalwa yini kuyindlu. Ngoba phela indlu yifa lomnini, indlu yifa lomawandi. Yini le yenza ukuthi indlu ingabongwa kodwa imoto kuze kuguqwe ngamadolo zehle nezinyembezi. Hayibo. Hey, cha le season le hayi season 8 owenu ma nganipha wona mina ngeke. Ngiyaqala ukubona benze inganekwane into enje. Kufanele ngisho nale episode la umseleke ehamba khona no mnini no mhlophekazi no Obanzi bese bish. Yazi ngayincinza ngayibuza ukuthi khasi ngi-toxic ngempela yini ngalolu hlobo lokuthi mhlambe ngu-number 1 kwi-list yabantu aba-toxic emhlabeni. Why? Umseleko uhamba nezingane zakhe. Yinto le engasabisi indawo, yinto engekho strange. Ngisho ngabe kuthiwa uma yini usoshabeni, yini bafuna ukuyiveza njengento enosizi. Bayenzelani i-drama noma isidingo singekho ngoba umnini nalengane intombazane abakamayeni lo omunye umzukulu bahamba nje nobaba wabo futhi ukuthi yinto esicabanga ukuthi uyijwayele ngoba sambona ku season 7 ekhiphe umnini emtshontshela ukuthi akadle ice cream esho ukuthi umnini akawudlo ice cream kodwa hayibo kasi angisakwazi ukuthi ice cream kwenzakalani ngolimi lami namazinyo ami. Ice cream ehe wahamba umseleko nomnini bahlala etafuleni kwabaxoxa nje kwaba indodana nobaba. Nangu season 8 usefuna ukuthi asidabuke sibe nosizi ngoba umayeni usoshabeni. Hayibo ingane ke iphume nobaba kanti umseleko kubuye engaboni ukuthi ezinye izinto ushaya on goal ngoba thina sithi ho uma ingane zizodabuka kanje zihamba naye shuthi akahambeni kanti nazo cha bacabange ngeso le-TV show. Njengoba nalapha ezindlini siyabuza ukuthi amakhosikazi ngabe athi bona into ebakhalisayo imoto kodwa izindlu azibakhalisi. Izindlu eziyosala ngisho zisalela abantwana. Iy'ngane nje zokuthi iqala ukusebenzisa zingabi ne-stress ukuthi kufanele ngakhe ekhaya ngoba indlu isikhona. Leyo nto leyo ayibenze bebe emotional, ibenza nje beyithulele. Awu kanti i-TV ifunani? Ifuna abantu bebe unreal.
Ifuna abantu beye ngempela lento yokuthi ku-fake, ku-plastic. Ifuna lokho, kodwa kube kuzobuka yithi thina abantu. Ngoba phela into emasibuka yithi abantu siyisondeza eduze sethi hawu kwaze kwamnandi. Bevele benza into esingayazi. Hayi suka. Yazi bashuthe ngathi bashuthe ilona i-African movie, bashutha ngathi bashuthe i-Nigerian movie. Into ovela uthi nje eyi uyidlule. Bayenzeleni into enjena ku-season 8? Hawu. uMakhwelo baphithanisile ukuthi uMakhwelo usefikile, abasazi ukuthi bashuthe kanjani. Ayi bebengamane besinikeze-ke ijeni yaMakhwelo ezezoyoshada ngoba sesilindele ukubona umembeso wakhe ukuthi hawe Makhwelo, uma ngabe uthini ngayi usukhuluma iy'ngubo zomembeso kanti nithini lapha eMzumbe. Hayi, bye bye.